Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizongiphethe ubongani bringing umuntu wakhe uMillicent. Let's get into it. Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami ngubongani, ngizela ku Save My Relationship ngenxa yokuthi usise ngizwana naye asisakwazi ukuthola abantwana because wake wathola ngaphambilini and masikhuluma ngayo uyi-brush off and siyas affect asisakwazi kuba nabantwana. Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, ngizongiphethe ubongani nomuntu wakhe uMillicent, right? Right baba. Uyamazi lo puthe ngihamba naye la? Yebo ngimazi kahle. Ubani lo puthe ngihamba naye? Obaby wami. Ubaby wakho? Yes. Yini ongangitshela ngaye nahlangana kanjani? Yo sahlana kude kabi usithandwa sami. Isithandwa sami. Isithanda sakho. Uthandani ngaye? Yini oyithandayo ngobhuti? Yo isithandwa sami babantwana bami. Ngiyamthanda. Uyamthanda? Kakhulu. Okay. Ni nazane for how long wena no bhuti? Yo I think it's now 15 years or 14 years. Yokudala nazana. Dala. Uthi nahlangana kanjani nobhuti mangabuza? Mase mongakutshela besisahlangana esikolweni. Esikolweni. Yes. Mangihlangana naye wangithanda nje nami ngamthanda. Sathandana. Nacubeka into yenu. Sathandana kwaba yilonto lo uthanda kwethu baby. Kwaba kanjalo. Oh, okay. And Bongza, yini ongitshela ngoMillicent? uMillicent umuntu engiphila naye umama wasekhaya. Umuntu wami like inhliziyo yami yonke into yami. Yini oyithandayo ngoMillicent? Millicent unenhlonipho. Uyakwazi ukungenza ngifeel ukuthi like yimi ubaba la ekhaya. And then like una all like wife qualities ongawadinga like in a woman like. No, uthanda yonke into ngaye. Now, okay, so this is like a beautiful love story type of thing. So okay, asingamchithela isikhathi sakhe, asimtshela ukuthi simletheleni kule show le. Okay. Millicent. Sinenkinga la. Yes baby. Yakhumbula ungitshela ukuthi like wake wathwala ngaphambilini ngeingane. Angithi. So manje asisakwazi ukuthola abantwana like cause of whatever like you did in the past eyokuthwala nani. Siyisa affecta thina manje like mina sengifuna ukwakha umndeni sibe nabantwana bethu okungabethu. Sikhulisa umndeni wethu manje asikwazi ukuyenza le nto ngoba izenzo zakho yizo zenza kube kanje today. So whenever mangizama ukukhuluma nawe uhlezi uyi-brush off lento le like awufuni sikhulume ngayo. So into engidinga usizo ngayo like ingakho ngibiza abantu baka Save My Relationship bazosisiza. Ngiyakuzwa sithandwa sami. Manje ngazibiza amakhamera. Angibizanga amakhamera ngibiza abantu baka Save My Relationship bazosinceda. Amakhamera la. Like nayi lenkinga esihlezi sibanana noma sendlini makumele siyisolve inkinga. Uhlezi uba nama excuse ozongitshela wona ukuthi like singa be way forward. Ngibizela amakhamera Akubizelanga amakhamera. So uyazama ukukhuluma naye endlini? Ngiyenza ngazo zonke indlela like ngibizile abantu abadala basejardini ukuthi sibe way forward. Even nabantu abase jardini uba treat the way brush off like akayiboni into wrong even though ukuthi like uyazi ukuthi amakhamera inkinga kusama camera la na Millicent baby amakhamera. So Millicent wena awusho ke ukuthi ubhuti angithi uyazi ukuthi wathwala back in the days. Nanoma ngana amakhamera wenza kanje like i-attitude angipha yona like Ngiyathwala baby. No like sizele ukuzosolve. Ngiyathwala. No angizange ngithi uyathwala ngithe uthwele before. Ngithwele ngobani? Wangitshela ukuthi wathwala ngabantwana bakho angithi like
Millicent kwamele sithole solution last Yes, usizo. ngathwala mina ngathwala ngomntanami. Ukuhloni. Ngathwala ngomntanami. And ngathwala ngayi. And then wena ngakutshela. So manje wayikhuluma lento amakhamera emi. Amakhamera. Ingoba nami ngifuna ukuba nomndeni. Angithathi anikhuluma. Umndeni sokwazi ukukhulisa isibongo sethu. Asisakwazi kuyenza le nto ngenxa yalento wayenza. Ofuna ukwazi ukuthi ngithwele. Bekusithwalo sani lese kadu Semali. bekusithwalo semali. Imali yakho isasekhona. Icedile yena ngamupha yena yonke. Bekazi ukuthi idla imali yesithwalo. Bekazi ngamtshela ngathi baby nayo imali isenza so wayithatha yonke. So manje ubongani lana i-consent yakhe ukuthi ufuna abantwana and ngathi Abantwana ngizomupha yena. Anginamntwana. Abantwana bekho baby. Akunamntwana ozomthola. Esimatshe ukwazi ukuthi isithwalo ungenzeni ngaso. Kwenzeke kanjalo. so akunakuthi ukujikisa ini. Ayikho. Unless wena mangabe uzojikisa uzophindisa le 100,000 leyo. Bafuna 100,000 ukuthi uhloni abuye. like ikhanu isho manje indaba yama 100,000 nani like sonke lesikhathi sidinga newe forward ukuthi ukuze sikwazi ukuba nomndeni wethu kudingeka ini khanu isho manje ukuthi like kumele awukazi wangibuza sithando sami awukazi wangibuza manje singiyakutshela ukuthi manje bafuna 100,000 ukuthi balungise le ndaba. balungise ngibuyisele that case i-case angithi kumele ngiyibuyise ibuye the move By reverse manje wena uphila kanjani ke ngento wayenza. angikho mnandi mina bhuti wami angikho mnandi because isithando sami Wasitazela. Baby wami uhlala ngibheke njalo emehlweni ungibhekile njalo Ubheka ngokuthi wena asana mali manje asana mali akuna next asina nogwayi 1 rand manje lo fiber baby ngiphemise baby so uyasiza usikhalo sakabhuti uthi yini isikhalo sakhona. uthini baby mina ngifuna ukuba nomndeni sizakhele umndeni wethu nami ngikwazi ukuba nabantwana ngikhulisa isibongo sasekhaya into kuphele ngidingayo. ay bhuti lo muntu lo mina ngimuza ukuthi uthini ngifuna ukuba nabantwana nami isangiphemise ufuna nijikise lento yeni lento wayenza. isangiphemise bhuti isangiphemise uzokubhemisa angithi kwamanje ufuna niqhume ngendaba yenu ngesithwalo sakho lesewasiyenza ukuthi nikhona ukuyijikisa. ngithi mina ngifuna sibe nabantwana and asikwazi ukuba nabantwana ngenxa yesithwalo sakho. isithwalo sami baby it can be reversed mina wena manginikeza le 100,000 mina ngibuyisele move 100,000 manje mangayitholi 100,000 kwenzakalani so far so itu kanjani ngoba yena akathwalanga kuthwele wena. anzi ngimfakile igama lakhe ngilifakile igama lakhe so far so itu how so far so by two like baby see imi-same date mina nawe okay sharp angithi maka like ukhumbula la sele kuzosolve inkinga ukuthi asikwazi ukuba nabantwana mina siyasolve mina nawe sithandwa sabangade but mamela wena wathi uma unginikeza le mali ngathini mukuwe ngathi ngiyayithatha le mali ngiyenzani ngiyifaka kuphi like angikhumbuli mina Millicent baby ungitshele after mina yonke lento leso uyenzile like nokuthi imali yani like bengayazi mina Millicent yonke leyo. So far so itu sandwa sami. So manje uyayiphika lento esho ubhuti. Angiyiphiki so far so itu. Yabona mangithi uyibrush up sikakhuluma ngokufa ma like the main reason umziba wawuziba inkinga yenu. Ngoba ngathi inkinga yenu uyibrush off inkinga yakhona. Awufuni nokuyizwa ayisihlangana istory sakho siyajika istory sakho. Okay sharp so far so by two ngifuna ukufa nami ngishiye something emhlabeni ukuthi igazi lami uthi ntali as much as na ube namntana une experience ukuthi uba nomntana into enjani nami into engidingayo nami ngifuna ukukhulisa isibongo sase Jardine like ukhulu umndeni into engidingayo okathi ngiyakuso so iway forward into ayifunayo ukuthi okay nenza kanjani nemntwini ukuthi angeze noma kwenzakalani ngoba uye wathwala and uthi imali yakho nayisekho abantwana nabantwana nikhona uthola abantwana so umuntu ke asamse umuntu nasigeze ageze mina okay sharp asam
manje ukuthi uyageza like sesizoba nabantwana after lapho like that's all. Uzokwenzela abantwana. No, Miss, asibe serious la bantu bazele ukuzosiza la like khani uzongitshela manje ukuthi kudingeka nje ukugeza. Like there's no way nanoma ungahamba uyogeza Millicent, I don't think kuzoba khona ukulungiseka khona okwenzekayo. I think mina ukuthi manje idali wami masikhuluma manje njoba manje labantu babizile ukuthi basiza ngithi ufuna uba nomntana nami sharp uzokwenzela umntwana mara kanjani ngoba kumele ngigeze. Kwamele ugeze. Yes. Okay. Kumele ngiyogeza. Kuzodingeka ini malini Kumele ngiyenyangeni. Uyenyangeni. Kumele ngiyenyangeni ngiyogeza. Ngiyogeza bese ngikwenzela umntwana ke. Manje ukuthi manje ngizokwenza umntwana ngeke. So uyavuma ukuthi nenyangeni no bhuti. Uyafuna? Mina ngaya. Yebo, ngithi nami ngifuna ukuba nabantwana. Ngizokwenzela. So Ufuna abantwana bangaki? Wena Bongani uthini ngalento yakhe ukuthwala? Bonga akwazi ucabanga ukuthi mhlambe ube nomunye umuntu. Like ngihlezi ngicabanga kungifikele emqondweni like inkinga ukuthi umuntu ukuthi nesikhathi siphila sonke okwazile ukuba open like ngezinto ezi darkest ngempilo yakhe so ucubeka naye. Yes, like I feel ukuthi like umuntu esunderstanda nayo like nani manje inkinga esinayo ile ukuthi asikwazi ukuba nabantwana. So manje isolution ngoba ngifuna singalebela sijika siyeni ku solution. Isolution athu mama ngapha ufuna ukuyogeza mara kufuneka imali uzomsiza ukuthola imali yakho. Like lokho singazama ukuthi sikwenze into ebengidinga from the head go ukuthi like ukuthi ngazi ukuthi kuze sikwazi nathi ukuthi sibe nabantwana kwamele kuyenzakalini. So sonke lesikhathi into bengayazi ukuthi ukhiwa kumele kube nemali ezokhishwa yenyangeni ageze nani. At least manje so yazi ukuthi ufuneka imali. Yes. So the way forward ukuthi nihlanganise imali yakho. Kungafanele imali sokwazi ukuya lapho bayenze whatever process kumele bayenze. Ngajabula kakhulu baba mongenza kanjalo. So kufuneka malini vele ukuthi njoba ngithwele kanje mina I think ngiyogeza ngaba bo 6000. 6000 ayikho iningi mos imali engahlangana le. 6000 njoba ngithwele. Like akuna izinto ezinyamara. Angekufuneka next. Imbuzo. Antichitha lilwane ngithwele ngazo ngichithela abantu ngibahamba nabo ngichitha bona. So 6000. So nge 6000 nje so ba right si 6000 like 6000 so ba right sisando sami. Manje like Millicent sonke lesikhathi libelisi ngiyajika kanti imali inkinga like ukuthi like indaba ye 6000. Asikithi sithando sami ngakutshela ngiyaxolisa sithando sami ukuthi nami ngizanda imali but kunjalo 6000. Mara uyabona inkinga uyikhozile sekumele kube nama camera ukuze ungitshele ukuthi kufuneka i6000 ukuthi uyobiza ama camera baby. Like sonke lesikhathi futhi ama camera sizile nako ngoba sikwazile ukuba ne way forward. Ama camera okay sharp azofikile baby wami angali ngithwele bengithwele ngani ukuthi ngizoba nemali wena baby wami ngiphi imali so senze njalo sithando sami. Asiyenyangeni uyogezwa si akhe umndeni sisonke bese ke sobona from lapho ukuthi kuyenzakalani ngempilo zethu. So niyacubeka i-relationship yenu ukuthi like uyavuma ukuthi mina ngisamthanda indoda yami. Usamthanda? Indoda yami ngiyayithanda. So into nizoyenza manje nihlanganise 6000 bese niyogeza and then you see the way forward. Now uyavuma ngithi uyavuma? Yes, mina I'm down to earth for logo like anything. So now right. Ngiyabonga. Okay, mina ngizoyivala ke site nami. Ushapa ngithi. Mangizowash up the day ukuthi like sesiqedile process sengiyazi ukuthi hayi manje so mnandi sinenyuwane esendleleni si work on to something like ngizosho ukuthi but at least sekunendlela manje yabo. But now I'm very satisfied, I'm happy ngonqedilweni ukuthi okay sengiyazi okay what supposed to be done ukuthi sikwazi ukuthi nasibe nabethu abantwana. Okay, nakunankinga. It is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe, and share. We out.